Ekuseni uma kuvala umgwaqo la kumthwalethi Elias Mthwalethi imoto ziyezama kwaqhamuka imoto yama JMPD ishaya isiren ebise stop sign yama kwaqhamuka enya overtake leso stop sign angena emgwaqeni ila ishayisana khona ne JMPD iyoshayisa abantu JMPD JMPD ishaya isiren ishana ama blue light then kwakhoza ukuthi kuze kushone nemember yethu uSandile Mazibuko. Imember yona mayishayisa kabe ime emgwaqweni naye. Ibime pavement. Ngenyawo. Umshayeli kuwathi uyi-owner. Uyi-owner yamatekisi. Yamatekisi. And then nisizwa kanjani njenge association? Sibhlungu kakhulu ukuthi kuze kuvele ingozi enjengalena. Ukuthi kufanele sisebenze. Sibhlungu kakhulu. Washonela khona lapho. Washonela khona lapho.